Ezweni likude. One two by short, one two by four. Yes, usathinta nje mfana wami. Ungibizele leya ntshebe yesizwe esikhulu ephethe iplethe efolile lapha elayinini iphuthume lapha kimi. Ngithi kuyendlwela inambane. Awu yebo mntanami, ngikumthetho isibongo noma songibiza ngesesesikhulu nje lesilutho. Manje we baba, kunomuthi ola emasokisini wakho. Uyawazi mos umuthi. Wenzani ngalo muthi? Cha mntanami, akusiwo umuthi lona, upelepele mntanami. Evukeni eliphelile bengisesifeni lana, lenyama zasesifeni lesiphakelwa ney'nhlangano lezi labomama laba, le nyama ayivuthwa, le nyama bayayisokha nje, bayenya nje emanzini bayikhiphe. Manje ngilale emnyango mntanami, ngazizwa. Manje uyalazi ikhehla, umkhulu wakho okuzalako uJubjubhu, umkhulu wakho uyamazi uJubjubhu? Yebo, ngiyamazi impela, ikhehle elizala ubaba. Manje uJubjubhu uyakhala, uthi awumenzela igazanyana, uthi ukumhlabela nje, umenzela umsebenzinyana, athi ukujabula la ikhona khona. Angazi ungathini, nangu nginaye uJubjubhu. Awu mfundisi, akakwazi ukukhala umkhulu lona, ungishiye ey'kweledini nje kumanje. Ubona nje bengibeka yena ivuyo eliphelile, lo muntu uthi ngimhlabele ngani ngoba ungishiye ngenalutho, ungishiye nje nemikhwa yodwa.